Ngiyabezwa nje abantu bayakhuluma, "Hey, Khetha Matlala, hey, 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 Kokstad, Bhongweni, Kgosi Mampuru, Pretoria C-Max." Bangani bami, ungamfiseli umuntu ophilayo, mfethu, angene kulela jele okuthiwa iBhongweni eKokstad. Lapha, mfethu, kahle kahle ijele lokucondemna umuntu leli. Lapha, mfethu, uthi ungena, mfethu, esangweni kunebhubesi, mfethu, elikhafula igazi ngomlomo nangamakhala, mfethu, nangezindlebe, mfethu, uyabona? Yona masuphuma lapha, mfethu, kunemvu, mfethu, ebheke phansi ethe. Uyatshelwa ke lapho ukuthi, mfethu, la kusebhongo, iyabhonga indoda, mnganami, uyabona? Ungena uyibhubesi, bathi ungena unje, uphuma unje, uyabona? Lapha, mfethu, uVusi Matlala uzofica, mfethu, okha lapha, the Nigerian guy, afice okreja lapha, naye le awuthi yomlungu, afice oThilili Mzimela, and baneminyaka oThilili Mzimela behleli lapha, afice oGeorge Thomas. OGeorge Thomas baneminyaka behleli lapha, and vele le section yakuyona uye R10. Yilapho ke, mfethu, okukhulunywa ukuthi ngempela ngempela it's the most dangerous prisoners ehlaliswa kuleya section. Leya section, mfethu, lapha ngokomthetho kuseshwa kathathu, mfethu, lapha ngosuku. Kuseshwe ekuseni, kuseshwe emini, kuseshwe ntambama. Of course cwebu lapha abanqeni futhi ukuthi, mfethu, vele, mfethu, kufakwe i-security ngo-12 ebusuku. Cabanga, uzoba kuseshe ekuseni, ekuseshe emini, ekuseshe ntambama, kuseshe ngo-12 ebusuku. Uthi usalinde bakuseshe ngo-12 ebusuku, babuye ngo-3. Bese kuphi nje isidingo sokukuthatha uKhetha Matlala asiwe lapha? Ngoba ePretoria C-Max ebe right ePretoria C-Max. IPretoria C-Max iC-Max, mfethu, uyabona? And seyakhiwe kabusha ngoba iyake yavalwa. Lo mjida abantu Ananas Mathe eqile, weqa lapha, bamthatha bamuse eKokstad, uyabona? And ziyafa iziboshwa lapha, mnganami, uyabona? Ziyafa lapha. Ma week awubuyi, ulusa intuthwane, mnganami, uyabona? Kunomphathi security lapha onenhliziyo embi, bathi sixwebu lapha. Uye uzofica onqakula lapha ko CMC, uyabona? Mhlawumbe ke manje, mfethu, iKokstad seyajika ngoba kuthiwa seyaphathwa umlungu uStein, yabona? Kube usofika ofika ngezakhathi saphethe oMathenjwa, fika khathi kuphethe ozimeme, futhi kuzimeme benenhliziyo embi kakhulu yamuntu, uyabona? Manje nje mina, bafethu, angisiboni isidingo sokufaka loya mjida lapha, and ziyahlanya iziboshwa lapha, ziyafa ibo, uyabona? Lapha, mfethu, wangena, mfethu, u-HIV positive, nci mancane amathuba okuthi ubuye lapha. Tshela indaba why ngithi mancane amathuba okuthi ubuye, mfethu, ebhongweni, ulokhunzi udla amaphilisi ama-ARVs. Isizathu, mfethu, lapha awuvumelekile ukuhlela ne-treatment yakho ngaphakathi esiseleni. Kumele ngaso sonke isikhathi iphoyisa fanele likulethele iphilisi lakho njalo ntambama, iphoyisa elisuke likhona esectionini. And kwavala i-ash, kumele wazi ukuthi kena vele ngeke usalithola. Laba abantu, mfethu, bakwazi ukudefaultisa 3 days kulandelana. Sometimes bakulethela iviki lonke, phinde bakudefaultisa usuku olulodwa, phinde ya mngani, ziyafa iziboshwa, uyabona? Ubona isiboshwa kuthiwa kune-dust engena lapha ecourtyard, uyabona? Kune-dust ke engena lapha ecourtyard, kune-virus and kuyabanda. Environment elejele alikho lihle, lakhelwe ngaphansi komhlaba, kuyabanda, must ukuthi ube nevayiza ngaphakathi. I-dust yevayiza, mnganami, ingena la emakhaleni, yabo? Shawa i-TB, uthi usalindele lalela, ushawa i-TB, une u-HIV njalo, uthi usalindele ukushawe le TB yokuthiwa i-NDR, ushawe i-NDR. NDR ke, bafethu, yile TB le akuvumelekile nje kumuntu asondele eduze kwakho. Ngisho iphoyisa masondele eduze kwakho lifaka isifoni kancane ukuthi usinda. Zifile iboshwa, siyazazi. Ngisho Ananas Mathe, hayi ukuthi kena bakho abagulanga, mnganami, uyabona? Abagulanga. Khona amadoda ayivikela umsebenzi wawo, yabo? Othola oshobethe lapha, mfethu, we and usekhona lo yabawo. Ayi suka, bhabha, yini? Kodwa ibuhlungu le, kwamfise umuntu ophilayo angene.